King Nizza, King Nizza, King Nizza. From January to December, ubheka mina ukuthi ngithola, ngiyahlanganisa amaphepha, nibheka mina ukuthi ngishona. Ngcono nithule nibheke into yokuphilana namhlanje, kusasa siphinde ivuke. Sebekhulumela futhi abafaki bephela, sebekhulumela futhi abafaki bephela, sebekhulumela futhi, khulumela futhi, khulumela futhi abafaki bephepha. Yes, what? Yeah, what? Let's go, yo. Thina sibheke phambili, asiphela umoya, bafazi bephepha badlala umoya. Thina hesoke sibone naka namehla sexaka umboma. Is he gonna do it better now? He should be begging for help now. Sefuna intombi yeziphethe kahle, soke sibone ukuthi uzoyithola phi, eh? I don't wanna flip la khona le ndaba ekuda ngaphakathi. Maybe you the fucking reason I'm dying. God is with me if I'm gonna survive. Hey, ngiphethe unathi, ngiphethe uzinto, ngiphethe unhlawulaphi, bese namajitami phusha lo mzabalazo wasidali. From January to December, ubheka mina ukuthi ngithola, ngiyahlanganisa amaphepha, nibheka mina ukuthi ngishona. Ngcono nithule nibheke into yokuphilana namhlanje, kusasa siphinde ivuke. Sebekhulumela futhi abafaki bephepha, sebekhulumela futhi abafaki bephepha, sebekhulumela futhi, khulumela futhi, khulumela futhi abafaki bephepha. Episodes Music. Uma uyindoda bekumele usithembe, ufake uthayi, uma ugqoke ihembe, ucele kumdala, ucele kushembe, ukalisise kahle ukuze unembe. Akekho umuntu o-perfect, noma bekujaja vuma bagxeke, bakhulumela futhi for a reason. Thatha izikhali zakho uhlasele, kumele uzithembe. If I die today, yazi ngemuva igama lami vele lisele. Zonke lezi nje ezingizondayo namhlanje nasithi unext uzimele. We praising him daily, we never gonna let the cancer imqede. Whatever it takes izoyenza simncede, uzobe segrand in a couple of days. From January to December, ubheka mina ukuthi ngithola, ngiyahlanganisa amaphepha, nibheka mina ukuthi ngishona. Ngcono nithule nibheke into yokuphilana namhlanje, kusasa siphinde ivuke.